Hayi ke kwacaca ukuthi ke mina sengihlezi nje ngemaklabhini sengila mahhala. Isigrovana nje for nothing. Sengisigrovane for nothing ngoba lento ebengiyinikiwe ayisasebenzi, ayisebenzi lokho kwangampela, ayisangisizi ngalutho. Ngalendlela ukuthi nje ngiyafana ne-MTT. Kodwa into ekuhlungu angiyise emaklabhini kungcono kuthiwa ingekisile. Ukuthi as much as ingasangifakela imali kodwa chillax kuhlale business lami aliqhubeki liwile kodwa ngingiyekile nami ngihlalele ngiphinde ngiqala impilo yami kabusha. Angisakwazi uqala impilo yami kabusha ngoba phela manje iyona ngidinga ngiseklabhini. Nina bakashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi kuyifundazwe zonke ke ikhona eNingizimu Afrika. Sithemba ukuthi abantu bayaphila nina beconele ngezangeza yonke into ke ihamba kahle wonke umuntu ke uzamile empilweni. Makuthi mhlawumbe khona ongakalungi khuleka ngana ukuthi kuzolunga kusasa, keep on trying kuze kube kufinyelela la kufanele kufinyelele khona. Igama lami King Sichaka ngwalapha ya kaluqa insizwa ke zithi Sichaka sishaya impunyela mfoka amanciza kancane ayidedela intombambe esuke nembambathi emhlana amagwala ngibambela ngingenodabeni namhlanje ukuthi size ngane namhlanje udaba sixoxa ngaso. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Ninjani na? Siyaphila njani? Hawu ngane yakwethu ngiphile saka mina ngezwe kuwe. Hayi ngikahle nje. Ubani lo? Ukhanyisile lona wakambatha. Ngane yakwethu awusithatha usibeke odabeni lakho sizwe from ekuqaleni kuze kuye la kunenkinga yakho. Oh ya. Ngingathi nje ukhanyisile lo ngintombazane nje ekhulele emakhaya. Ubaba wami bewumuntu wesithembu. Okay. So uma wami wayeumuntu ohlala ngasemadolobheni esebenza. Ngihlala noma mncane. Oh yeah. Ya unkosikazi kababa wayewugcina. Sure. Ngiyacabanga ke nawe ukuthi uyazi ukuthi egcekeni lesithembu kunenkinga. Yeah. Kuhlale kungabi mnandi especially mangabe wakho umama engekho la. Kuba nenkinga. Shuthi ke ngibe ngumuntu ke othanda ukuthi mangabe kunama event kanjena imigcaco, imicimbi nje zonke imvalelo yonke lonto kanjalo bengumuntu othanda ingoma kakhulu. Oyigida ngoma. Ngithanda ukuthi ngigide ingoma nje ngigide impela ngaziwa nje ngidumile impela. Yeah. So bengihamba ke lento ngihambe ngiwumuntu ofundayo kodwa nginephupho lokuthi nje hlanga qeda isikole mina. Ngiyahamba nje ngiye eThekwini noma ngiye eGoli ngiyoxhumana nabantu abacula umaskandi ukuze ngizogida ngibagidele ingoma. Kuhambe kwahamba ke impela ngaba umuntu ofundayo umatikuletsheni wami futhi ke wangahamba na kahle ngoba angiphasanga. So baba ke wayeseyangibuza ukuthi yini engifuna ukuyenza ke. Ngase ngamtshela kubaba ukuthi ngingathanda ukuya ngaseThekwini. Akazange abe nayo inkinga ngoba vele naye wayehlala ngaseThekwini nomama. Ngase ngahamba ke ngaza kubona eThekwini. Uma ngifika eThekwini kwacaca ukuthi lento ekuyiyona engiyithandayo mina ayiningi kakhulu eThekwini. Abantu baya abaningi bangaseGoli. Wakhona ke abantu engixhumana nabo silokhu sihamba nje imicimbi engatheni kodwa wagcina kucaca ukuthi bonke abantu language abayikhulumayo imicimbi right ama event right and into enemali ingaseGoli. Ngihambile ke ngaye eGoli. Hayi mangifika eGoli hayi ngabafica impela benza lento engiyenzayo ngangena futhi kubona kodwa kokwami bengingaqami. Noma ngifikile impela estage ngayigida ingoma bazakhala ihlwele kodwa amagigi nje anemali. Kuyithulekela amagigi anemali eqondile ayitholelwa abanye abantu ngigcina sengize ngipikwa. Uma ukuthi bashodile mhlawumbe umunye ube nenkinga emagide nangoma khona bese ngiyapikwa ke ngithole lo mali. Uyazi ke nawe uma upikiwe ngeke uthole le mali okuyiyona abayiholayo bona. So ngalondlela ke into zami bezizinto nje ezingahambi kahle. Ezingahambi shame kahle ngagcina ngizama ukuthi manje ngiphinde ngithole umsebenzi ngaphela egcineni noma lezi zinto lezi esizithandayo siyilinda. Kodwa egcineni fanele udle futhi. Sure. Manje kuyafuna ukuthi ngithole umsebenzi ozongifakela isimo. Oqondileke manje ya. Hayi ngazama ngathola umsebenzi ukuba i-security. Mangithola lo msebenzi ukuba i-security ungiphindise emuva futhi ukuyogada kuma event. Oh. Okay. La ebengigida kuwona
Eish. Sengiyagada futhi manje. Sunogada-ke manje ubukela abayiperform into yaziyo. Lento engiyaziyo. Manje kugcina ngasemnandi ngoba manje abantu mabengibona phela abantu abathuli. Hawu kwenzakalani kuwe manje wasugada ungasagidi leyo nto le ingenza nje kube kuhlungu. Ngiphinde futhi ngathi ngiyabuyela endabeni zokugida futhi kuphinde kucaca ukuthi hayi ngakumina hayi akuhambi kahle. Until-ke kwaze kwayila engahlangana khona nomuntu owangithi mangabe ngekubuza ukuthi hawu indaba into zakho zihamba nje zibuya unyamalala uphinde uqhamuka uswenzeni into. Ngamtshela ukuthi ngeke mina akuhambi kahle. Ngase ngikhumbula izinto zasemumva bese itshelwa sikhulu ukuthi vele thina ekhaya kuney'nkinga zomsamo. So sabantu vele into zethu vele ingani. Umnyama phakathi nje nenkolelo yakho. Ubeke esengiyalela ngemuntu wakhe amhambayo yena omsizayo. Lo muntu ke vele wayewumuntu right uyambona na ukuthi mayekutshela ukuthi hayi mina ngisizakala lapha. Uma uyibuka impilo yakhe uyabona ukuthi hayi lo muntu uyamsiza ngempela ngoba nangu right. Hayi wangithatha-ke wangisa-ke kulo muntu. Mangifika kulo muntu lo ngifice uyinyanga. Ngimchazele usizi lami ukuthi kahle kwenzakalani. Shuthi-ke wangizama-ke. Wanginika lezo zinto ethi angiyisebenzise. Uyazi ukuthi kube ngcono uzube nethemba na ukuthi hayi kuyalunga manje. Hayi ukuthi wara kuphinde ukuthi phu phansi. Out of the blue. Ukuthi awukanti yini ngiphendele futhi kulo muntu. Uma ngifika kulo muntu lo agcina sezethi uyazi ikhona mhlawumbe enye indlela ongazama ngayo engenza nje impilo yakhe ibe ngcono ngempela. Engeke isalokhu ithumeleza. Kusho ukuthi mina lezi zinto lezi eyisheshayo angizazi. Phela abantu abaningi benza izinto abayifundiswe emakubo abakhule beyibona. Into mangakazi uyibona ekhaya kunzima. Kunzima ukuthi uyenze. Kodwa wathi mengichazela-ke ngimphikise kodwa-ke wasesenginikeza isiqiniseko sokuthi lento azonginika yona mina ayizodinga ukuthi ngibulale abantu, ayizofuna ukuthi ngibulale umndeni wami, ayizofuna gazi. Ngale ndlela-ke ayichaza ngayo ngayibona ilula. Ngalesi sikhathi wayeyisho ngayo. Nangendlela angichazela ngayo nami ngayibona ilula ukuthi awu. Mayethi lento into yokuthi nje kuzofanele ngihlale nabantu. Easy lento ukuyohlala nabantu akuyona inkinga. Hayi ngivume kanjalo-ke. Nangempela angenzeleke lento yakhe. Qale-ke manje-ke mangithi-ke ngiya kubantu-ke phela. Hambe ngiye kubantu sekufanele futhi manje ngiphinde ngixhumane nendaba zamagigi nama-event ukuze ngizoba phakathi kwabantu. Angithi khumbula phela ukuthi mina into engikade ngiyifuna kahle bengifuna ichume yileyo yokugida ngoma. Kodwa njengamanje ngiyi-security. Ngiyayibona into zami ukuthi ayizona ngathi ziyakhanya kodwa manje futhi naleyo yokugida ngoma nayo isakhona ekhanda lami. Kodwa ngendlela kwasekwenzeka ngayo ngabe uyabona ukuthi yazini ake ngibeke eceleni leyo yokugida ngoma. Ngengidile nendaba yebhizinisi manje. Ngoba abantu engihlangana nabo sengihlangana nabantu abakhulu futhi bangirecognize. Shuthi lento le iyasebenza. Banginika nama-advice ukuthi why ungazenzeli ibhizinisi lakho lenkampani yama-security. Bengitshela ukuthi-ke la ngingaya khona futhi nami nemali ngiyayibona manje senginayo. So sengingaqala nami ngenza into engiyibonayo ephathekayo. Hayi nangempela-ke ngizamile kanjalo. Kodwa into adilokhu iy'nkinga wena bhuti ukuthi kufanele ngilokhu ngihamba ngiya kulabantu abayinqwaba. Uma ngithi ngiyalala angeke kuze kulaleke. Lento le iyangiphusha ukuthi kumgomo ukuthi mina ngilali. Kufanele ngihleli ngisesixukwini ukuze izokhululeka lento yami ithola amandla. Yahamba lento yagcina isingenza ngize ngeke phela amagigi nawe uyazi kuney'khathi zamagigi. Kuney'khathi zokuthi athule nje. Uma ngabe ethuleka amagigi mfowethu noma kanjani lapho ngeklabhini. Noma kanjani lapho ngeklabhini. Ngqobuzana vele club noma into osuyithola nje. Angiyazi club. Mina ngazi indaba yama-event mina indaba yokuyogida ingoma. Ngase ngangena kulo mkhakha we-security nakhona ngenxa yendlala. Indaba yeclub angiyazi, angikaze ngiyibone ndawo kodwa
kwase kungiphoqa ngesimo sokuthi akulaleki. Uma ngifuna ukulala ngeke ngize ngilale ngingayanga ukuyofida le habit yami. Kwagcina ke sekukanjalo ukuthi ke manje sengizohlala eklabhini. Ngizohlala ngenzeni eklabhini? Ngoba eklabhini abantu bayaphuza, bayabhema, abanye bayazijolela. Mina ngizohlala ngenzeni uma ngabe ngingayifuni zonke lezi zinto engikubalela zona. Kufanele kube khona okukodwa engizokwenza. Nokuthi phela abantu banganginotice. Awukwazi ukuthi noma ngathiwa okay uyathanda kuba umnandi, uyathanda ukuhlala nabantu, not every time uhlale nje nothing awuphuzi wena uzobenza vele abantu besuspicious, awujoli, awuphuzi. Okay. Kwagcina ukuthi mangifika eklabhini kufanele ngiphuze. Okay. And njengoba ngiphuza ngakha abangani. Okay. Abangani labe ngiba nabo vele kuzoba abantu besifazane abalolu hlobo lami ukuthi bayaphuza but behind there abazi ukuthi mina ngubani. Ngoba ngazi ukuthi ngubani. Inhloso zami zithini. Angithi vele manje abangani phela namantombazane vele niyashelwa ke nabo abantu besilisa labakhona. And banezinto, banotho. Mabefika kuwena bafika mabe approach yes, approach nge-empty hand. Yabo? Uma ngithi mina ngivumi lento kubangani bami nabo ngizobenza babe suspicious. Azoqala. Because phela impilo eyodwa mos. Why pho mina ngingawafuna amadoda? Uyabona? Ngiqala ungakuthembi. Uyabona yena ngizogcina ngingasathemba kahle. Hayi ngigcine ke nami ngiqoma. Forgetting indaba yokuthi lento enganikezwa yona. Ayizwani vele nendaba yokuthi ngiphinde ngingcole mina ngenze lezi zinto lezi zabantu zasemaKamereni. Funa wena hlezi ulayini. Fanele ngulayini ngimfide ngokuthi yena athole lezi inhlanhla bese evule ezami. Okay. Egcineni ke into ebisiba ingozi kakhulu engiyibona ukuthi iyona engishaye phansi ngempela. Ile yokuthi labantu laba mina sengilala nabo. Bathwele nabo. Asas. Angithi uyabona njengoba bethwele bahamba nezinto zabo nabahamba nazo. Nami ngihamba nezinto zami ngihamba nazo mase nikuhlangane phezulu. Hayi ke kwacaca ukuthi ke mina sengihlezi nje ngemaklabhini sengila mahala. Esigruvana nje for nothing. Sengisigruvane for nothing ngoba lento ebengiyinikiwe ayisasebenzi, ayisebenzi lokwangampela, ayisangisizi ngalutho. Ngalendlela ukuthi nje ngiyafana ne-MTT. Kodwa into ekuhlungu angiyise emaklabhini kungcono kuthiwa ingekisile. Ukuthi as much as ingasangifakela imali kodwa chillax sekuhlala business lami aliqhubeki liwile kodwa ngingiyekile nami ngihlalele ngiphinde ngiqala impilo yami ngabusha. Angisakwazi uqala impilo yami ngabusha ngoba phela manje iyona ngidinga ngiseklabhini. Sure. So wena nje wazona nje umuntu ogruva nje abantu abazi ukuthi lento iqhamukapi. Wazona nje umuntu ohluphayo nje uthanda ubumnandi. Wazona nje ukuthi nje mina ngumuntu nje othanda ubumnandi ngihlezi sematshwaleni. Omunye umuntu angazi impela azayibuza ukuthi kanti yini inkinga yakho ukuthi ungazoyinikele kangaka. Umuntu onjani ngempela ohleze edakiwe, ehleze esetshwaleni angithandi nami. Akunamsombuluko kuwena. Hayi akunamsombuluko, akunasonto, akunamngcwabo, akuyafana. Kufanele mina ngibe la enginendawo okuloba khona abantu futhi kuba abantu vele aba vulnerable. Kufanele kuba abantu aba vulnerable vele. Nje ngizoyichaphazela bona kwamina ukuthi ngithi ngenza kanjani. Egcineni ke agcina sengingasalungi ngoba angenzanga ngendlela engangitshelwe ngayo. Ngigcine sengenza ngendlela yami kodwa nami bengiphushwa indlela lento ebisingiphusha ngayo. Ayibangisahamba ngale pace esasithembisene ngayo. Ngoba phela kwakuwukuthi ngizoya ebantwini abaningi ngaleso sikhathi ngibuye nalezo inhlanhla. Sure phela. Akangichazelanga ukuthi kanti lezi inhlanhla zilandwa zonke izinsuku. Bona uthi mhlawumbe once nje abantu abagruva Friday, Sunday usekhaya relaxing. Uyabona? Waziwa kuphathe weekend hlale out. Hayi ke kwashintsha kudle eplatini, hayi kwaba into. Why ungakhethanga kwazi udukela ekutheni nje ngoba phela khona nezayona ehamba egoqo stuff. Ngike ngaya impela emasontweni. Oh yeah. Ngike ngihamba emasontweni kungekho nje isiguqe singeqayo. Kungekho kodwa kwaphinde kwacaca ukuthi nje hayi abantu bakhona esontweni base begcina benginotice ukuthi bayanuka lento. Ukuthi lo umuntu onjani lo and futhi ufike edakiwe futhi nasesontweni. Inkinga yakhe uyabuthanda utshwala, uyeza eguqweni all the time. Uyazi ke na ukuthi umuntu ophuza phela uyahlupha, uyaphambana nendaba zamakhono ngoba izinto asuke ezozenza nento azoyikhuluma azamsana.
Ngamanye amazwi nofakazi ukuthi khona abantu abagroovayo abangazenzeli ngokwabo abacontrolwa imimoya ethile. And yazi ngeke ngibabone abanye babo ukuthi laba baphila le Samba indlela eyodwa. sami indlela eyodwa ukuthi ngeke azasho. Akuyona into ekhulumeka kalula le. Ngeke uze uhambe uyitshela abantu kodwa bakhona futhi baningi kakhulu. Bengenza ukuthi nathi sihlezi sibangele nje ukuthi umuntu onjani lo kuthiwa Monday udakiwe, Tuesday udakiwe, Wednesday udakiwe, Thursday udakiwe na Friday udakiwe. Uhleze kuyiphase eyodwa nentshwala. Kodwa ke namhlanje njengoba sisechaza sengivuka ngokunye ke manje ukuthi cha khona abantu abagroova ngoba kusenobumnandi baleso sikhathi phinde kudlule khona ongasadlula aba-drop groover non-stop. Uyabona ukuthi yena i-team yakhe mhlawumbe okufundile kuyona yonke le nto ikuphi sisi? Engikufundile kusobala webhuti ukuthi ungajahi. Uyabona impilo indlela uNkulunkulu akudalele ngayo. Yonke into esuke yenzeka for izathu ukuthi njengoba uNkulunkulu engakakunikeza amagolide namasiliva usafuna ukuthi ngesigaba uyiqhubha impilo yakho leyo ukuthi thina sifuna indlela elula esheshayo ukuze ngibe nemali eningi. Iyona ke le yagcina singifikise la namhlanje njengoba ngingazi ukuthi lento le ngizophuma kanjani kahle kahle kuyona. Into engifikisela ukuthi ngifuna lelo sizo ukuthi ningitholele umuntu ongakwazi ukuthi angikhiphe lento egazini lami totally iphume for good ngoba phela angikwazi ukulala kufanele ngihlezi ngihamba. Ngigcina sengithola ngitwayiza ngisho emadrobheni ngehla ngenyuka ngoba kumele ngibe around abantu. Uthola usuphenduka uhlane usuhamba ukhuluma nabantu ngoba iyakuphusha lento ukuthi khuluma nalo angithi uyabona ukuthi ungahlangana nomuntu nje avana kuxoxisa futhi uyahlanya phela lowo muntu lo. Iyona ke inkinga enkulu ke leyo ukuthi ngempela hayi asamukele lokho esikunikiwe ngoba kube mina nje angiphasanga umatric wami ngoba phela njengoba ngingaphasanga it's not like it was a decline report. It was like kumele ngiphorishe lapha nalapha ukube kuthiwa mhlawumbe ngayibelela ka grade 11 ngaqhubha ngafunda ngiphinde ubuyela back bese ngiya ka grade 12 ngoba nesikhathi asingangishiyile ngangakaze ngifeyile indawo ngangizobe ngiqhubeka ngigida futhi le ngoma yami ngoba ekhaya babe ngisupport wangajahwe ndawo akukho la kwakujahwe khona nobaba wayesondla ukuthi ke phela ngangahleli noma kodwa nje ubaba wayesondla yena umsebenzi wakhe wayewenza mina ngase ngafuna ke okungale nakhona ongaphezulu kweminyaka yami ngoba kubethiwa ngahamba ngepace yeminyaka yami ngabe manje mhlawumbe ngabe manje ikhanike sengibona ukuthi sengiyayibona impumelelo kodwa manje impilo yami iphela ifana nomuntu ukuthi noma ngingafa awusekho umsebenzi wami. Kanza kwethu asizwe kunene ukuthi mhlawumbe ngicabanga ukuthi lolu daba ludinga into kanjani kodwa noba nimizwile sifuna usizo kunoma ubani ongamsiza ukuthi amlapha ningeze ukuzodlala ngaye. Enye into ke ngifuna ukuyichaza niyeke lento ukuthi nithi lokhu ukwazi leyo sisinikeza inamba yakhe asiyenze leyo nto umuntu osuke efike la nasikwazi ukudlulisa inamba yakhe kumuntu. Okwesibili sinabela bendabuko abafikayo la esikhuluma nabo bukhoma la okuyibona esibaziyo nathi okuyibona esisebenzisana nabo. Uma kwenzeka kuba ukuthi uyolashwa uye uyosetshenzwa nguye yazi into eyodwa phela mase nivumelana nemali nivumelane ngayo indaba yokubuya kimi uzothi cha ukhulume nalomuntu ehlisa imali cha angingeni lezo zinto nami futhi ungalingi uhlangana nami usuthi angithathe ngiyise la kuthwalwa khona nganza ukuthi angazi kuthwalwa wapi futhi ngeke ngazi anytime soon ningixolele kulelo daba. Igama lami King Sicaka ngakaluqa le Black Life TV qhubekani nisebenzise email address inamba zocingo ningibona lapho nibhale nje niqhubeke ukuze nithole usizo nelidingayo kubanikazi nabalawuli be-channel ngobukhulukazi nisale kahle. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala.